Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Manje sisebenza ngama-dependent nama-independent systems. Bayakubuza la kuthi kulesibala bakuphile sona la ngezansi engabe umphumela wakhona uzokuphani into e-dependent noma into e-independent. U-dependent kusho ukuthi izimele, independent ayizimele. Yakhuluma nasekuqaleni ukuthi bekade sisebenze ngento ecishe ifane naloku kodwa ibithi yona consistent noma inconsistent. Uzoqale-ke uzikhumbuze manje ukuthi uma kuthiwa isibalo umphumela waso u-dependent noma u-independent kuqonda ukuthini. Angiphinde ngikudwebele la ukuze ukhumbule nje bade ngikudwebelile ekuqaleni kulesibalo kade sisenzile sama inconsistent no consistent. Uma uthanda na ungadweba sidebe ama y zethu x y. Asibheke ke manje sithi mhlawumbe nomphumela awuthi ngishintsha umbalo. Asithi mhlawumbe nomphumela okuphe umugqa imigqa ecishe nje uyabona naba beyahlangana la. Khona la bebambana khona la lemiqa. Uma futhi uphinde uthole umphumela asithi ngala uthola umphumela imphumela enje. Ngakhumula nasekuqaleni besithola into enjani a-parallel kusho ukuthi nje aqondene ayahambisana shona le phambili. Uphinde futhi mhlawumbe uthole sithi umphumela yakhona nasekuqaleni bekade ekhombisile umphumela imigqa egibelene ehamba endaweni eyodwa yabona njengala igibelene. Uma unento enjena ke imphumela enje emithathu uzoyibiza ngokuthi umupho o-dependent umupho independent isima kanjani. Khumbula ukuthi lo o-parallel ekuqaleni vele besishilo ukuthi unjani u-inconsistent. Khumbula ukuthi ekuqaleni le imigqa ehlanganayo nemigqa egibelene besibize ngani ngaba consistent. Kepha basisifika la ko-dependent no-independent kuthanda ukuba nomehluko omncanyana nje kepha cishe kufana. Ngizokukhombisa. Yabona la behlangana khona lemiqa singathini ba independent. Ngoba lemiqa izihambele endaweni zayo yombili ezingafani ukuthi nje kuba khona la behlangana khona. Yabona le gibelene ba dependent. Bahambisana babili bagibelene. Ngakho ngapha kuzobani u-independent u-dependent. Asibuyele kusibalo sethu ke manje. Ekubuyeleni kwisibalo sethu singakhohlwa umbuzo ukuthi basifunani. Yabona ibonele ngikubhalele zona ngale eceleni uzikhumbuze nazo. Asiqale la ngo-y wethu minus 2x plus 8. Ngikubhale la ngezansi njengoba kunjalo. Ngingasho ukuthi ngima times ngo-4 ukuze ngikwazi ukuthi u-2y lo uzimele wodwa base ngithi minus 4x plus 16. Lo minus 4x nguthathe lo la ngezansi ngawuqondisa kanje ukuze sibhale ngendlela ebuke ngendlela ejwayelekile angithi sijwayele ukumisa kanje. Ngingadivide ngo-2 ngoba u2 uyabangena bonke ukuze y uzimele nangu y wethu usuzimele. Usalelo minus 2x 16 over 2 uzosipha ba u8. Yabona manje sinesibalo esime kanjani. Sesiguqulile isibalo sethu lesi abasiphile sona hayi ukuthi sihlukile sisiguqulile nje suspense sasenza ukuthi sizwakala ngendlela engconywana njengoba sube sesidwebelo. Uyabona manje sekufana ncamashi no y wethu lo ngezansi. Okusho ukuthi kuzosipha umphumela onjani. Sekuyayicecela phela la. Uma isibalo sethu sesifana kanje base kufike ekutheni sesiyadweba ke manje kuzoba into enjani. Awu. Ngethemba nje umbonelo usuyayibonela. Naku umugqa wethu oqala ubukuthi ume kanjani. Uyabona ukuthi manje imphumela wethu uyafana. Owesibili umugqa uzobani bagibelene. Okusho ukuthini
ngitheni babegibelene baba yini nangu umphumela wethu baba dependent njengoba ngikubhalela umphumela dependent